ngenxa balala mugebisa ngamagama unyukubisi nami ngumuntu siyafana nje umhlupha umhlukumezi ngenxa balala mugebisa ngamagama unyukubisi. Sikubingelele sikwamukele mbukeli weSiyaviva TV1 elamigama ngingo MC Pholobaso Andile wakwaNgcobo kumabona kude wakho nomngani wakho nomndeni wakho nabantu nje owakhelene nabo tsheni makhelwane wakhe ukuthi iSiyaviva TV1 usuku nosuku sohlezi ke sikulethela ingxoxo ezinhle nezakhayo nezikhuthazayo isikakhulukazi ke emphakathini nasemndenini edinga ukuthi ilekelelwe entweni ezithinta isinto. Sukuna namhlanje sihleli ke noDokotela uNgobese kanti lamigama ngingo Andile uMC Pholobaso wakwaNgcobo. Dokotela uNgobese ke udume kakhulu ngokulapha abantu beze bemthakase bethi uDokotela umpopoli usebenzela endaweni yaseGoli Julisi la ozomfica khona. Ngale kokupholisa amaseko asimuphi ithuba sithi siyakubingelela Dokotela sikwamukele kuSiyaviva TV1. Ngiyabingelela kakhulu Mapholo bangibingelela abalaleli bonke beSiyaviva TV indawo zonke magumba amanomhlaba onibingelelayo yimi uDr Ngobese umpopolo upopola eningizimu nasentshonalanga. Asincome Dokotela umsebenzi omuhle wenzele eningizimu Afrika kungena ama testimony usuku nosuku kungena ama message kungene ingxoxo ezahlukahlukene abantu asebebuye esigodlweni since siqalile ukubambisana kanye nawe ivideo yakho yokuqala ngqawu nathi cishe idlulile kumashumi amathathu nesithupha okukhomba ukuthi umsebenzi muhle ngendlela eyisimanga. Mhlasimbe ukusinikeza nje kancane ingcaciso ukuthi uDr Ngobese sikhuluma ngobani kafishane ngoba ngiyazi ukuthi usuku nosuku sihlale sinabantu abasha abasijoyinayo la kuSiyaviva TV1. uDr Ngobese abamazi ngompopoli uye lokhulumayo ohleze endaweni yaseGoli eJulisi enumber 20 Sinhle Street. Ngibonga nje ukuthi abalaleli nabalandeli bonke beSiyaviva TV ukuthi mabefika kuNgobese bafike bakulithola usizo noma mabefika kumfana omncane odume ngokuthi umpopolo obuke emanzini noma obuke ekujuleni kolwandle owenza okuzaleka kwakhe okusemtuba uye lokhulumayo othema izaleke emtuba wasenikezwe isibusiso sokukhulekela abantu noma isibusiso sokuthi umuntu ofika kuye akuthola ukuphila kungesikuthi uqhakambisa ukuthi umuntu akwazi uthathola udumo kodwa into akayiqhakambisa ukuthi umuntu athola ukuphila ayithole into akayifunayo. Dokotela ake sibuye kancane sixoxe ngezithandwa abantu besilisa isikakhulukazi njengoba kubhekwe kuDisemba noma sikade sikulenyanga yamagugu ngifuna ukubheka ukuthi kunemithi ekuthiwa isetshenziswa uma kiwa empini eyayigaywa inyanga ezinkulu zakudala. Ngabe sekhona nemithi enjalo ukwazi ukubamba impi like insizwa nje ithi ngoba ngehla ngifuna ukwehla siyodibana nensizwa yangithathela intombi yami noma siyodibana nomuntu wasesigodini esokuthi into egcine ivusa udlambedlu kwesinye isikhathi bathi abanye kuyalekelela kona ukuthi ibe khona imithi yokuyivikela ngalolu hlobo. Dokotela isekhona imithi enjalo? Mapholoba imithi ayipheli. Usekhona umuthi ukuthi kubhekwane nempi. Okay. Uya ngokuthi wena nyanga uthaka kanjani. Okay. Kumele mawuyithakile induku yakho kube khona induku ezothi noma kuthi uyalwa kodwa ingayakhi impi ukuthi idlebele kuyaphambili. Kanti induku yokuthi mawuyikhandile impi yakho uyenza ukuthi ibe nesizotha futhi izinze ime. Akudingi ukuthi masuwakhile umuthi impi njalo ihlezi iqhubeka kumuntu. Mawuyinyanga kubiza ukuthi Mapholoba noma umuntu usumnikile umuthi noma evukelwa izitha akayiqede izitha zakhe ethe seyiqedile izitha mase kwazi ukuthola injabulo yephambili engahleze nezitha umuntu. Okay, ngifuna sibuke la Dokotela ukuthi hayi sengibaqedile kodwa lento iyaqhubeka sengimane ngithukuthelele nanoma ngawumuphi umuntu. Mhlawumbe ikhona usizo ongakwazi ukunginikeza lona lokunqanda ukuthi lento kumini sifana nelukuluku sengiyisiqhwaga. Pholoba angithi ziyagezwe ilokhu izintelezi emzimbeni womuntu. Okay. Mayigezwe izintelezi akuhlukene nokuthi umuntu makuthube kade ebulela umuntu wamdubula. Angithi kuyabiza uhambe enyangeni afika agezwe inyanga. Ageze iqungu lothi ubebulela umuntu. Kuyafana nomuntu obekade efaka izintelezi efaka ingcweba kufana nokuthi ubekade efaka iqungu lothi ubebulela umuntu. Sekudinga ukuthi aligeze ke phela iqungu emzimbeni wakhe aliclean nje usuku ukuclean nje ukuthi bengichithelwe isisu kumele uthole imbiza zokuclean umzimba. Nezintelezi zidinga ukuthi uthole izinto ezokwenza ukuthi ugeze igazi libe clean. Dokotela uhulumeni waseningizimu Afrika simbona dedela abafowethu nodadewethu abekade beboshiwe. Mhlasimbe uDokotela ngamlekelela mthini umuntu obuya ngaphakathi ngoba kuye kukholelwe kakhulu ekuthenini kusabhajana lolo. Angithi Pholoba umuntu obuyade eboshiwe kufanele ukuthi ubuyade eqoka inzila. Bese ebunyameni ngoba la kakhona indawo ebinomnyama enobhadi nje.
edinga ukuthi umuntu mayephuma ejele mayebuya angaye ekhaya engakadlule enyangeni ngoba mawungena ekhaya wangena endlini walala wavuka kuseni wathi uyenyangeni already libhadi uthulishile endlini alisagezeki leli bhadi selidinga ukuthi leli bhadi libuye likhucululwe kuwe liyokhuculula endlini angithi iqala bewuthi mawugezwa noma kulabo abakwazi ubunyanga bekuyini iqala ubufika nezempahla lezi ezindala ehambe ziyongcwatshwa ugezwe wena kulahlwe lezi impahla ezindala mase uthola ezintsha impahla ozothi mawuyigqokile seyivaliwe le yansile obunyama uthi ufele kunje uthi mawukade kuthiwa manje ubukade ushonelwe umuntu mawugunula inzwi liyashisa noma uphuma ejele emele lempahla okade uyigqoke ejele ishiswe noma ilahlwe usuthola into ezokugezwa uthola impahla ozogezwa ngayo uthola into ezokwenza ukuthi ubuyele edlozini ngendlela eright. Okay dokotela ngifuna sibukekele manje yokuthi kunabantu abasosizini ulapho lithini usizo wena mayikhona indlela yokulapha usizo luyahlukana usizi Mapholoba ngithi ukuthi usizi lana kukhona usizi lokuthi ngifele kukhona usizi nje lokuthi umuntu usengihluphekweni noma ngingazi ukuthi uMapholoba usho lokhu usizi but asilibuke nje inhlangothi zonke ukuthi kunomuntu othi sekhathelene nokuthi kamakhelwane kuhlale kubraywa la ekhaya kubraywa kanti uyeza ukuthi udokotela uyakwazi ukuvulela umuntu ezebe nezinto naye ukuthi mayiphume yofuna itoho ewuthola umsebenzi usizi liyaqala liyaphela lapho Pholoba zikhona izinto zokwakha inhlahla kumuntu zikhona izinto ezowakha ukuthi umuntu noma kuthi umsebenzi uvalekile asuforce ngenkani ukuthi umuntu agcine utholile kukhona ukuthi senze umuntu ukuthi emzimbeni noma kuthube kade nebhadi lokugcina asilithatha ibhadi silibeke eceleni ngikhulunyiswa ukuthi kukhona abantu bekade bethi baneminyaka ewu15 behlezi befuna umsebenzi bengawutholi ungobe sebenze bawuthola umsebenzi bebuye bekubonga ukuthi ngobe sesiyabonga ukuthi siwutholile umsebenzi lo nespaza kodwa sesiyashalazelwa bekuthengwa kakhulu ekuqaleni namhlanje angeni isho yedwa angithi ke lapho Pholoba kungenzeka benginespaza sesiyashalazelwa akusikho ukuthi ngivala umuntu omakhelwane nami noma ngivala umuntu onespaza okay kungenzeka inkingi isekhala ngizalwa khona eish lenkingi yasekhaya siyenza ukuthi noma ngithi ngiyanyakaza kusaye kuphambili kungenzeka kukhona nje inkinga ukuthi ngithandane nomuntu wachitha isisu noma wakhipha isisu angithi masihlangana futhi mina sengithandana naye sesibuye sihlangana ibhadi selakheka futhi khona lapho sekubiza ukuthi ke ngiye nje nyangeni ngiyogeza noma kuthiwa nginani dokotela ikhona lento ukuthi mawuthandana nomuntu vele onamashwa nje nawe ugcina usutheleleka angithi into eyinkinga Mapholoba phela umuntu manithandana igazi sekuyigazi elilodwa ngoba manihlangana liyashintsha igazi ligcina selakho ukuthi yonke into eniyenzayo sekumuntu oyedwa lo asibuke laba abantu abafuna ukunyukela ezikhundleni ezithile bengeza yini kulo dokotela udokotela uyabasiza abantu abafuna umsebenzi abantu abafuna izikhundla abantu abafuna ukuphatha ngisho amakhosi akhona amakhosi asizwa kwaNgobese akhona amakhosi asizwa uMpopolo ukuthi aye phambili ngisho emaParliament siyakwazi ukuthi simsize umuntu alithole usizo ukuthi aye phambili ngenxa yokuthi thina ukusiza kwethu abantu asibasizeli khona ukuthi babe phansi sifuna umthatha umsimbeke phezulu asenzi ukuthi na ngoba thina sila sifuna ukuthi nathi sinyuke siye phezulu uMpopolo ukukhandela ukuthi asize umuntu ohluphekile igubhu ziyayidinga yini izibongo zabantu mawufika nje fanele ngitshene isibongo noma cha azidinga izibongo kuya ngokuthi nama ufike kuye uMpopoli kwesisikhathi zizosidinga isibongo isikhathi asisidingi kuya ngokuthi wena mawusiqamba igama lokuthini ngoba isigubhu siyafana nokuthi siwumfweni ngoba mawukhuluma naso kumele usikhulumise usixoxise sumngani wakho yonke into oyifuna uxoxe isigubhini sakho hlasimbe dokotela ngamafishane nje masibanga intombi nomuntu othizeni nomunye umbhemu ngifuna ukuyiwina sonke sisayishela ukhona usizo nalo lukhona kakhulu Mapholoba ngithi kahle kahle intombi kubekade kuthiwa kuqala kukhona lokho ababethi habiya noma ulikhalisa nje isipolyana okay angithi kukhona umuntu obeke ethathe nje umuntu awuthumela ukutesta nje ukuthi umuntu khona angithi nathi sizinyanga kukhona into esesikukhande senzele ukuthi masifuna ukubona umuntu uyasebenza sithathe siushaye nje kumuntu njengantombi nje uwenzele ukuthi ufuna ukubona umuntu wami uyasebenza ngaye ngoba ngenxa ukuthi ufuna ukuthi wenzeni mawushayile umuthi bowushaya intombi ikhale igijimize kodwa lo muntu angisawuphasisi mina njengoDr Mpopolo ngoba lo muntu ubudala impi udala ukuthi ugcina usubulawa abantu mabeyilandela ingane izofika kuwe niyaxabana abantu bakuthi ingane uyenzeni asakho umuthi ukuthi umuntu mayehleli azizwe kufudumala umzimba okay makufudumala umzimba akucabange wena
azizwe njengomuntu ongathulele kodwa ebebhekile ehleli kuvuka uthando lakheke kuye umuntu Mapholoba aluze uthando selikhona kimi acabanga umpopoli uthi hayi ngingakwazi ukuthanda nompopoli kanti induku ekhanda ompopoli esezakho ukuthi umuntu avela efunela ukuthi ungakakhulumi naye vele ngiyakuthanda mpopoli. Dokotela lo kuthiwa wathweswa isipoki ngelanga ethi uyolanda ngalo isigubhu kusuke kukhulunywa ngani lapho? Angithi Mapholoba kulokho kushiyana ngokuthi isigubhu zakho sukusakhe kanjani. Ake ngingakhulumi kakhulu kodwa kukho lezi igubhu zokuthi uzoni makuthula ndisigubhu masuthwesa isipoki. Isigubhu mawusenhlahla ungavumi masithathe beyosibeka ethuneni. Okay. Anse ngivusa isipoki ngizosibeka kuwe. Isipoki sizosebenza sikhathale mase sibuya senzani? Sesiyavala manje phela. Angithi isipoki sifuna ukugezwa, sifuna ukudla, sifuna ukwenza yonke into. Ngenzeka lapha na lo muntu okunikezile ukunikeza ukuthi sisebenze 1 month. Angeke azakutshele nxa uzobe ufuna imali phela. Okay. Dokotela ke sibuye size la. Banesithemba abantu kodwa hayi sixabana sigila isampuli. Isithembu Mapholoba siyakhandwa umakoti wokuqala maye usekhona. Uma ufuna ukwakha umakoti wesibili thatha lo makoti wokuqala ungakamtsheli lo wesibili ukuthi uzomkhanda uthathe lo wokusibili uthatha insila zakho uzenze uzokwakha kulo angithi umuzi uyabiwa Mapholoba mase uthatha lo omdala uthathe lo mncane upheke ukudla wena ndoda akusiki ukuthi mawuyindoda uphekela abantu bakho thana nabo uthi wehlisa isithunzi ubaphekela ukudla usufaka izinto ezokwenza labafazi belalele wena uhlale phambi nabakhosikazi bakho bathanda ungakamtshela umdala ngifuna ukumenza umfazi lo ubanikeza ukudla badle laba bantu usuwenza ukuthi labafazi bathandane singakayi ukuthi sisakhe induku ezokufaka kuwena ndoda uhamba uyolala ngapha uphinde uyolala ngapha ziyashiyana induku ezakha abantu besimame noma singesichaze kakhulu seyibiza ukuthi mawufuna ukuzazi uziyofika esigodlweni sikampopolo ukuthi zenziwa kanjani ngoba kukhona izinto mawuzenza ngumuntu wesifazane eziba injulo kukhona izinto ezodinga ukuthi uthathe kwalo kuyoba imfihlo yakho ukuthi noma ngenzani mangishisa empepheni lapha abakithi bazoyazi into engifuna ngenzani. Dokotela kunalo nenkinga solokho aqala ukuphila kulomhlaba uthe mayekhula kwanukwa yena kwathi uyathakatha konke la afika akhe khona kumane kuthi uyathakatha kodwa akasikhumbule ethintisha umuthi nangelilodwe la Mapholoba kungenzeka leyo umuntu kubekade kunenkinga yomuntu wakubo ekade enenkinga ukuthi wahambe nuku uthi uyathakatha yangavalwa insilo ukuthi lo muntu uthi uyathakatha maye ingavaliwe insila lento lokhu iyaqhubeka iba umkhomo omubi ukuthi la ikhaya njalo kuhlezi kuthiwa kunomthakatha angithi uma umuntu ekhaya kuyabiza ukuthi kukhona uzalwe nenhlahla kukhona uzalwe neshwa lakhe nje asifani masingabantu uma lokhu kuthiwa ngiyathakatha kudinga ukuthi mangiphuma ngiyakubantu mabeyithola inkinga ukuthi ikuphi ayibuyi izolungiswa kimi emzimbeni ilungiswe ekhaya inkinga mayimoshakele ekhaya imosha wonke umuntu wakulelo khaya. Dokotela siphe izinto ezenziwayo lapha kwaNgobese kwaMpopoli ukulekelela abantu ukuthi baphile. Umpopoli uyahlola before enze yonke into yakhe akayithinta uyithinta eqale ezinhlolweni ukuze ayithole fast forward ukuthi uyapi angeke umpopoli mawufika ukuthi uzofuna umuthi wenhlahlo kuya phambili athi nanku angithi imithi masikhuluma iqiniso Pholoba yokuthi uma ufikele nonxakekile angikunike lo muthi kodwa mase ngiyawushintsha anganike umuntu imithi lo ngiphinde nginike lo imithi efanayo inkinga zalabantu ayifani. Okay. Yini ezinye ngaphandle kokuhlolelwa udokotela specialize kakhulu kusona? Ngiyabethela umuzi angithi njengoba bekade kushintsha njengoba kushintsha isizini sekuthwasa ihlobo bekudinga ukuthi imizi bethelwe ngoba beqala kuzophela ubusika sekuyiwe ehlobo kwenziwani kwenzela ukuthi makuqala kushintsha izulu liduma nje leyo nto leyo bekade kuzinkombe bezenziwa nje emakhaya ngokwesintu bese uthi masikhula obaba makushintsha kuzokuthwasa ihlobo kuthiwa kulandwa inyanga ibuye inyanga kuthiwa izogeza ingane igcabe ifake ikhonkwane ekhaya enzela ingane noma kuthiwa liyadumisa usengalweni ayishawa izulu. Okay, dokotela sesizophetha nje ngiyafisa ukuthi sikhumbuze abantu ukuthi utholakala kephi indawo phinde futhi usiphe nenombolo zakho kodwa manje sifinyelele kuleso sigaba ngiyafisa ukuthola ukuthi la egujini ngoba uyabatshaza ukuthi uyazenza zona ziqala kumalini zize zifinyelele kumalini. Mapholoba igubhu zami ziqala ku 12,000 kube isigubhu sika 15 kube isigubhu sika 25
nesika 40 sikhona kodwa siyaxoxa. Ithi indaba ke dokotela hlasimbe ngale ukuthi igroup zala ama price mawuyoqinisa umuzo umuntu noma uyobethela uye udinge inani elingakanani lemali. Ungobe semaye emzini womuntu ngokosiko lezulu bekuthiwa inkomo. Inkomo njengamanje ayikho inkomo engaphansi ka 9000. Inkomo yakwangobe sekuba 9000. Okay. Dokotela kunomuntu othi yena unenkinga yokuthi akalala ebusuku njalo kubuya umufi emdlalise kabuhlungu. Kuyahlukana amapholo ukuthi umuntu mayengalali kahle kukhona into emhlasela noma umufi noma isilwane noma isipoki ukuthi lento yangena kanjani ukuze ikhishwa kanjani kulomuntu. Okay. Siphi inombolo dokotela kodwa aqala usikhumbuza ukuthi kuphi la sitholakala khona. Umpopolo utholakala eJulisi eSinhle. uSinhle wami uthi SINCLAIR. Yini onga refer kangconywana umuntu phakathi kwemkhovo otikoloshe noma isadawana? Yadlala uzophendula masibuyi. Papa yini? Simply inombolo dokotela. 079 46 28 946. 079 46 28 946. Sibonga kakhulu dokotela. Yebo. Thank you. Ungabe udinga isikhiye sokuthola umsebenzi? Ungasakhathazeki. Thintana nesikhungo sokufundela ukushayela amaChunu Driving Solution. Banohlelo oluhle lokufundisa ukushayela futhi abambe eqolo neze. Kanti iningi labantu bathanda ukuthi amaChunu Driving Solution adume ngemphumela emihle. Ungabathinta kule number 071 317 2196. Ngiyiphinde 071 317 2196.